Ulunga Kalasa uvele kokuqala enkantolo yemanje yase Kimberley kubikwa ukuthi wadlwengula intombazanyana eneminyaka eyishumi nesikhombisa egunjini lokwelapha iziguli ngesikhathi ubaba wayo esayilindile. Kubikwa ukuthi watshela lentombazane ukuthi ingatsheli umuntu ngalokhu. I'm telling you, this is my child because I must protect my child. I feel vengeful. I'm feeling very vengeful. Umndeni kanye nabangani besisulu bebebhikisha ngaphandle kwenkantolo. As parents, who should we trust? So all we are saying is that we really are praying for justice to be served. Isikhungo esishushisa amacala omphakathi sithi sizoyiphikisa ibheyile. We will be opposing bail given the seriousness of the charges against the accused and the profession that is in whereby he is trusted, with ensuring that the communities are protected against such acts. Kusenjalo umndeni uthi ufuna kubhekisiswe kabanzi iziqo za Lodokotela futhi ke angaphinde avunyelwe ukusebenza.